أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngilokhu ngizamile njalo ukubonisa abantu bakithi indlela abantu bakithi ababhayiziswa ngayo eBhayibhelini. Mawufunda incwadi kaHosea 4 verse 6, abantu bami bayakubhujiswa ngenxa yokungabi nolwazi. Uzwile? Abantu bami bayakubhujiswa ngenxa yokungabi nolwazi. Vuka ke Daki, uvula ingqondo. UbuKristu yinkolo eyasetshenziswa njengesikhali sokubulala umqondo womuntu omnyama. Bayingcosana bazolazi iqiniso mabefunda iBhayibheli. Vuka ke Daki, lalela. Ngivule la incwadi kaGenesis 6 iverse 7. Ulalelisise. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. Wayesenzani? Wayesezisola. uJehova wathi, abantu engibadalile ngizakubachitha ebusweni bomhlaba, yebo abantu nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. Ubani ozisolayo? uJehova. Uyozungikholwe mangithi uJehova akayena uNkulunkulu. uJehova akayena umdali wezinto zonke. uJehova akayena umenzi wami nomenzi wakho. Yisilwane nje sakhanda amaRoma esingasazi ukuthi isilwane esini. Uzisola kanjani uwumdali wezinto zonke, ungumazi wezinto zonke, wena wazi into ingakenzeki ukuthi izokwenzeka kanjani? Ngaya amagama mabethi uNkulunkulu wazisola, basho ukuthi uNkulunkulu wayengazi ukuthi abantu bazokona emhlabeni. Umdali onjani ke loyo? Akuyena ke lo mina engimkhonzayo. Niyongibuza ningiphala ulimi. uJehova akayiyena umdali wezinto zonke. Umsangano nje wesilwane esakhandwa amaRoma safakwe eBhayibhelini. Ngoba mina engimkhonzayo is alim ngolimi lesi-Arab. Wazi yonke into engakayidali esazoyidala, nokuthi mangabe ezoyidala uzoyidala kanjani, uma ngabe eseyidalile izophila kanjani, uma ngabe ingasaphilanga ibizophila kanjani ukuba iqhubekile nokuphila. Yilo ke mina engimkhonzayo. Lo wenza izinto abuye ayisole, hayi akakabi lo engimkhonzayo mina. Lalela-ke. uNumeri 23 iverse 19. Ubufakazi balento engiyikhulumayo. Numeri 23 verse 19. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole. Zwe kahle ke manje. Ushilo angayikukwenza na? Ukhulumile angayikuphelelisa na? Ayikho into umdala ayishila akazange ayenza, ayikho. Ayikho into ayikhulumile engazange yenzeke. Wonjani ke lo zisolayo? Ivule nawe Numeri 23 verse 19. uNkulunkulu akayena umuntu ukuba aqamba amanga, nandodana ukuba azisole. So mfowethu, dadewethu, vuka Daki. Smell the coffee before it's too late. Thatha lento ayinabungozi. La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.